Ngaliqala iculo, angisilona igagu ekuculeni. Ngiyambonga kakhulu nami uNkulunkulu ukuthi ngithole leli thuba lokuthi ngibe la. Mina ngu-TC, ngizoba buhlelethu u-IJ. Nami ngu-TC wakaKhoza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kodwa bazalwane, okungisukumise ngempela, ubaba Hadebe kuthiwe akathule uJimmy. Ngizombiza ngegama, uyaxolisa sitekeni ukubiza ngegama. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibona uJimmy. uJimmy ngimaze semncane kakhulu. Ngikhule mina nomfowabo uSweni. Sikhule naye, sahlala naye, saze saba ukwazi kwaba uNkulunkulu uyamthatha, uyahamba uyenkosini. Kodwa uJimmy ngiyamazi kakhulu. Mangimbona engena la, ngiyajabula Jimmy. Ngixolela ukuthi ngikubize ngegama ngoba ngesiZulu kuthiwa uyintwana. Ngiyajabula kakhulu, ngiyajabula Jimmy ukuthi ngikubone. Ngisukunyiswa yilokho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okuyisifiso sami ukuthi ixoxe le ndaba Jimmy. Ixoxe kubafowenu. Sashayeka, uyazi, sashayeka ezintweni eziningi, saphuma sashona le, sashona le, saba nezinkinga lapha nalapha, kodwa sabuye sahlangana njengoba sihlangana kanje, sathola ikhaya. Isifiso sami nje engazi ukuthi ungayilanda le ndaba, ungabatshela nje, nami abafowethu ngizobatshela, ngiyabatshela, nawe tshela abakho, sonke sitshela abafowethu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Ngisukunyiswa yilokho bazalwane, ngisukunyiswa nje ukuthi ngibone nangu umfana, ubaba wakhe sasimbiza ngobaba omncane. Mangabe ngimbona ngithi ngibona umfana kababa omncane, ubaba waseMbalana. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu asibusise sonke. Amen. Kuyezwakala.